Iqembu lasePortugal iVitória Guimarães lanikeza ngemali elinganiselwa ku-40 million ku-Ashley Duprez, kodwa iKaizer Chiefs ayizange isamukele leso sicelo kuze kube ithola abadlali abazovala isikhala sikaDuprez. Umthombo uthe bebenesifiso esikhulu sokuthi uDuprez afudukele eEurope, kodwa ukungabi namuntu ozovala isikhala kudale izinkinga. Ukuthola u-40 million bekungayisizi iKaizer Chiefs ukuthi isayinise abadlali abasezingeni eliphezulu, kodwa ngaphandle kokuba nesiqiniseko sokuthi ingabathola labo badlali, isivumelwano samiswa. Lisekhona ithemba ngomnyakazo ngoJanuwari. UDuprez usehlohla amagoli angu-18 wasiza abayisikhombisa emidlalweni engu-68 kuKaizer Chiefs, nokuyinto encane ukudlula amagoli angu-13 nabasiza abayisishiyagalombili abasiza emidlalweni engu-69 kuStellenbosch. Ngisho nabadlali abangcono eduze kwakhe, ukusebenza kwakhe kubonakala kukubi kakhulu. U-Ashley Duprez ungomunye wabadlali ababiza kakhulu emlandweni weChiefs, odle imali engalinganiselwa ku-11 million. Uma kubhekwa ukusebenza kwakhe eminyakeni emibili nengxenye, abantu bayazibuza ukuthi iklabhu ingakwazi ukuchaza ukulahla leyo mali ngo-Ashley. Inani lakhe emakethe lilinganiselwa ku-19 million, kodwa iChiefs mancane amathuba ukuthi ithole imali engaka kubathengi bakuleli. Kwaba namahemhem okuthakaselwa ngamanye amazwe, kodwa awekho ama-offer avelayo. Esithangamini nabezindaba ngemuva komdlalo, umqeqeshi weKaizer Chiefs uNasruddin Nabi ucele ibhodi ukuthi lisayinise abadlali abangcono ewindini lokuhwebelana kabadlali ngoJanuwari. Uzwakalisa ukuphatheka kabi ngokugeja amathuba okushaya amagoli, wathi iqembu kumele liqine. Uphethe ngokuthi isipho sikaKhisimusi esihle kakhulu kungabe ngabadlali abangathuthukisa iqembu.